Jesu siyabingelela kakhulu kuba uNkulunkulu undabile esekhona phakathi kwethu. Haleluya. Sibingelele kuba ukhapule ehambe naye egameni likaJesu. Sisebenzana kakhulu badala benkosi esebenikile abantwana uNkulunkulu phakathi kwethu. Haleluya. Sisebenzana kakhulu badala benkosi sibingelele. Haleluya. Ngaphandle nje ukuthatha isikhathi eside egameni likaJesu kumele siphakamisile ngenyawo. Umntwana kaNkulunkulu wakudlamini uPhostoli esiyeze ngaphambili. Inceku elikhonza kuyo laphaya ekhonza kwayo lapha ePotter's House egameni likaJesu Kristu waseNazaretha eyicela nje egameni likaJesu. Sisebenzana kakhulu badala benkosi. And also we worship egameni likaJesu. Bazalwane ngiyaxolisa kakhulu. Isikhathi engifike ngaso silethi kakhulu. Ngiyabingelela lapha ngitshele kubi. Amen. Enqatshe kwabakhi. Siyabonga bazalwane kakhulu. Yes. Ngiyaxolisa kakhulu baba la ukuthi late kakhulu. Bengizamile kodwa ke inkundla siphiza kuba futhi manje siphiza singena endabeni seshiya kakhulu. So siyaxolisa kakhulu. Besingahle bazalwane sizakho. Ingaboni nje sisithi siyabonga bazalwane. Ngicela singene umfundisi ngokuthola kakhulu. Asikhulume ngezwe lenkosi bazalwane. Umuntu ababili lapha emuva ngizwa ngibathanda ukuthatha amasondelista lesonke manje. Ucathi ukuthi kahle kahle siyazwana sixabene. Thina sabangani kahle kahle sibena. Amen. Siyabonga kakhulu mfethu. Ngiyacela ukuhlala yami. Yes, sibonga bazalwane. Kunezinto-ke engifisa sikhulume ngazo namhlanje. Amen. Asikhulume ngomuntu bazalwane bese sikhuluma ngomsebenzi kaNkulunkulu ngomuntu kanye nogama lenkosi. Number 1, uma sibheka amavesi emibhalo esifunda asibheke uGenesis chapter number 1. The phone number. Amen. Genesis chapter number 1. Yes. Genesis chapter number 1.
besizwe izwi lenkosi. Ngesikhathi evela uJohn chapter 1. Amen. Sibonga kakhulu. Khona uJohn chapter 1 uvela Genesis chapter 1. Asibhekeni umsebenzi kaMontwele, umsebenzi kaJesu kanye nomsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Asibhekeni umsebenzi ehlukahlukene njengokuthi izwi lenkosi lithi uNkulunkulu mthathu emune. Amen. Bakhona abayithathisa ngcono kuna abanye abantu bethandaza bayihlolisisa kamnandi bathi emagameni amathathu kayise endodana kaNkulunkulu. Amen. Bayihlolisisa kamnandi labantu. Amen. Ngendaba so ngifisa selabo bazalwane ukuthi asibhekele ukusebenza kaNkulunkulu ezingeni likaNkulunkulu kanye nasezingeni likaJesu bese kuba sezingeni likaNkulunkulu kodwa empilweni yomuntu. Alibonge igama lenkosi uJesu. Before sifike empilweni yomuntu bazalwane, asiyeni emhlabeni nje ungakabi khona umuntu nje bazalwane. Asikhulumeni ngomsebenzi kaNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu kanye nomsebenzi kaJesu. Engekho umuntu alibonge igama lenkosi ngoba lento bazalwane iyasiphazamisa masesikholwa. Kube ngasukuthi namandla kaNkulunkulu nokusebenza kaNkulunkulu indodana kaNkulunkulu kanye noNkulunkulu ingcile kakhulu ekuqaleni ukubakhona kwabantu. Kanti uNkulunkulu ukazi ukusebenza ezingeni likaNkulunkulu aphinde asebenze ezingeni likaNdodana uJesu, aphinde asebenze ezingeni likaNkulunkulu uyise. Kodwa esebenza nje emhlabeni nje engekho umuntu, kungekho sihlwane, kungekho umuntu. Amandla kaNkulunkulu asesebenza, amandla kaNkulunkulu asebenza, namandla kaJesu asesebenza. Lento yamandla kaNkulunkulu bazalwane ayiqalanga ngoba sekukhona umuntu. But sesiyayikhaza nje bezesibona nayo kodwa uqala kwayokusebenza bazalwane iqale uNkulunkulu eyedwa noJesu noMoya. uJesu wabonakala enze yakhe indaba kanye noMoya wenze yakhe indaba kanye noNkulunkulu wenze yakhe indaba wazoyiphelelisa sekukhona umuntu. Amen. So bazalwane phela uma ngabe sekukhona umuntu bazalwane uNkulunkulu akade ukusebenza naye, umuntu uzohlangana nomsebenzi kaNkulunkulu opheleleyo ngokwegama. Niyazi bazalwane, so umuntu mayidalwa uzohlangana nomsebenzi kaNkulunkulu opheleleyo. Umuntu mayidalwa uzohlangana noMoya, azohlangana noJesu, azohlangana noNkulunkulu hayi ukuthi uMoya une-question ngoba sekukhona abantu kodwa even uzohlangana nobuthathu bukaNkulunkulu bukade baba khona, bukade baba namandla. Alibonge igama lenkosi. Lento yamandla kaMoya yaba khona umuntu engabi khona uyi-experience. Nalento kaJesu namandla akhe yaba khona umuntu engabi khona noyedwa oziwala nezolweni. Anamandla kaNkulunkulu abakhona engabi khona noyedwa umuntu emhlabeni ozothi uNkulunkulu wangilanda. So bazalwane asikhulumeni ngamandla kaNkulunkulu nangamandla kaMoya nangamandla kaJesu kodwa umuntu engekho. Alibonge igama lenkosi. Mhlawumbe sosifike namfundisi ukuthi ke manje uMoya kwenzakalani aze alandwe uJesu. Balise lenkosi in the book of John uJesu uMoya uyeza. Amen.
ukhala ngenhloso yokuzobuyisela agcwale njengasekuqaleni umuntu engabi khona. So kwenzakalani uNgcwele bengekho? Abantu baphila ngendlela abathanda ngayo, abantu bazakhela amasiko ahlukahlukene, abantu banemikhuba ehlukahlukene, abantu bayagana bodwa. Uma uNgcwele engekho, abantu baney'thombe abayikhonza abantu bakhuzwa njalo. And uNgcwele bengekho, izilwane zinamandla phezu komuntu. Amen. So now, uma uNgcwele esekhona, uNkulunkulu oNgcwele esekhona, ubona ngokuthi okungaphezulu kuyashintsha kube ngaphansi. Kwenzala kanjani lokho? Iy'lwane ebesiy'khonza siy'khonzamela, kuyashintsha uma esekhona uNgcwele asibuyisele ngaphezulu. Kuthiwa yini lokho? Kuthiwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi uma uNgcwele esekhona akakwazi ukuba khona uJesu engekho. Uthi umbuzo-ke, uJesu ufika kanjani kulisi ube uthi uJesu wayekade ekhona? Amen. So nabazalwane, akekho umntwana kaNkulunkulu uJesu engekho. Bakhona abantu bakaNkulunkulu uJesu engekho. Kodwa abantwana bakaNkulunkulu abekho uJesu engekho. So uma-ke uNgcwele esekhona uba khona uJesu, kodwa uJesu engekho, umntwana kaNkulunkulu engekho. So akekho umntwana kaNkulunkulu uJesu engekho. Kodwa ukubonakala komsebenzi kaNkulunkulu ayikho uNgcwele engekho. uNkulunkulu-ke bazalwane, in the book of Genesis chapter number 1 and verse number 1, siyibhekeni bazalwane, asiyibhekeni bazalwane. La uma uzongisiza, amen, bese kuba khona ekhaya ufundela wona wonke umuntu phasi ngoba shuthi ikhona-ke lizomzala. Kodwa nje namhlanje ekhaya kuyafundelwa mawona ekhaya. Ngapha ezalwane omkhulu ekhaya kumele phathe kahle kakhulu phela. Amen. Ngicela bazalwane sibheke uGenesis chapter number 1 verse number 1. Kumnandi bazalwane. Verse number 1. Verse number 1, Genesis chapter 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Yabona khona lo mbuzo wabantu abacabanga kancane bazalwane. Bathi ungabi khona yena uNkulunkulu-ke yena ngoba yena engabi khona wakwenzakalani yena khona wadala yena bazalwane. Lizwi lenkosi lizokucacisela ukuthi ngaphandle kaNkulunkulu akukho okunye okhona. Wawukhona-ke engekho, wakade kungekho khona, kodwa-ke yena uyisona isiqalo, uyisona umuntu owazi ngeziqalo uyena. Ngaphandle kwakho akekho. Okay. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu, wadala umhlaba. Bazalwane, ayikho into emnandi njengokuthi my brother uyeke ukukhonza izithixo noma ukukhonza amadlozi noma ukukhonza lezi ey'khonzwayo, kodwa ube unolwazi olupheleleyo ukuthi uyeka nje ngoba the problem bazalwane esinayo, siyeke ukukhonza izinto ey'khonzwayo ngaphandle kolwazi oluphelele. That is why uma sishayeke ethivishweni umuntu umfundisi abuyele emuva. Usuke kanjani uma sisipiki usukhona usongangena emseni umfundisi but angachazela nokubona ukuthi ngempela ngiyaphi. Amen.
Amen. So singazi abazalwane abaningi imfundiso abayeka izinto kumnandi musayeka ungene ekusindisweni. Yazi ngoba umfundisi kodwa masuphakathi khona into ezikushayayo kuze kube khona omunye ezothi ngoba naye kamasiko. Kunabazalwane abafisa ukusindiswa babanjwe yisiko. Kunomunye abazalwane ehluzweni ukuthi ngiyinkosana ekhaya futhi maze ngiyeke ukushisa maze ngiyeke nje mina ngisindiswe ubani ozohlala ekhaya ngoba imini wahlala yanesebazalwane kunomuntu ongakwazi ukukhetha nokungena emisini ungamele nje yomkhonto nenkomo nembuzi azoyihlaba mhlawumbe kathathu minyaka mhlawumbe angayihlabi azalafeke lokhu. Amen. Ngizokela kanjani ukwenza izinto ezenziwayo ngoba ngikhuzwe manje futhi isikhathi sesizako somazi lapha ngilelishe. Amen. Njengoba sikhuzela nazo lezi asikwazi ukuziyela. Now, asibuyele indlela kubazalwane kulesi sikhathi esifanele ngizoshukana nabazalwane ngoba usathana usengibuyise kakhulu. Amen. Amen. So, now, ekufanele uNkulunkulu wadala isonto wadala. Amen. Njengoba edala izinto zOnkulunkulu akadala izinto ey'khonzwayo. Usadale izulu waphinde wadala umhlaba akadali okuwumvidi okukhonzwayo. And akukho-ke azohamba amadala okukhonzwayo. Amen. Asibheke ekuqaleni uNkulunkulu udala izulu adale umhlaba. Bese ufuna ukuzwa ukuthi imfundiso izofika yini khona edala nomunye okukhonzwayo. Umhlaba ekudaleni wakhe uNkulunkulu umama edala umhlaba uthi umhlaba ngemali mayibhala umhlaba engenalutho. Ayikho kwanjalo emvalo kubekazi umhlaba odaliwe ngokumnyama besodwa uthi uzoma nje ubani lo okhuluma le ndaba uyikhuluma bani ukuze kwenzakale awukwazi ukabuza ukhuluma indaba ungayikhulumi muntu ungakazizathu. Amen. Umuntu okhuluma le ndaba ikhuluma uMose le ndaba uyikhuluma ehlale uphasela abantwana baka-Israyeli ngokukhulu kukaNkulunkulu ongaphakade wayibathazela ngoNkulunkulu omgama uzibakale kuGenesisi uhamba lawo wena ungasodusi. Because uma usumkhaza kahle ukufikayo izinto zokukabule uzobuzwa uMose esekhaze uNkulunkulu emlalele dala wadala umhlaba wahlukanisa umnyama nokhanya. Uthambe nakhona uzothi intombi nawe uNkulunkulu nomhlaba ngoba bazalwane manje wayiMose ikhaza kangaka uzawubavezela ukuthi akukho wadalwa ukhonzo. Yazi bazalwane njengoba ngikuthi-ke uPhethro 20 uthatha uPhethro 20 uthi-ke uMoses uthi-ke uNkulunkulu wena umkhakha wakho lingaphinde abanye onkulunkulu ngaphandle kwakho. Amen. But before lokho bazalwane uGenesisi wayeseqoqa indaba yakhe uyakhazi ukuthi by the way uMoses was a prophet. uMose wayeyiprophet. So ingakho uMose wayekhuluma kahle ey'mphisweni zakhe uthi ngiyambisa kodwa engathi umuntu angadlula umoya kaNkulunkulu. Wayekhuluma nje eprofesi ekhuluma ngesasa
read for 27, 26. Verse 26. uNkulunkulu wathi, masenze abantu ngokufananiswa wethu.
bazalwane kwenzeka yonke ezibabile kuyashubela bazalwane uma kwenzeka yonke ezibabile uAthabona this is the Nkosi then iyona yakhuluma but this is the Nkosi yakhuluma bazalwane wabese uAthabona uNkulunkulu ezobheka isizwe Amen. uNkulunkulu ezomthetha. Uma uNkulunkulu ezomthetha uAdamu lithi Nkosi uma ngaba uAdamu bazalwane esedle isithelo. By the way bazalwane isithelo asidla uAdamu isidlo bazalwane asiphamise izandla sibona siyafunda bazalwane sifunda sekushumayela isiphi isithelo asidla uAdamu bazalwane asiphamise izandla endlini yenkosi. Amen. We're going to Amen. So now, this is the Lord saying, oh, in your missing could be the whoever is there, by the way, if it's a good man, if fruits in you as a man, is a fruit. Yes, brother. If fruits are good man, so this was almost everything. What is that? Amen. So now, woman said, in the spirit. So, what you imagine? You are from the womb. What you say? What a man was that. My head is over. No womb. I need a man who say, who's back away. Here is a leave. Why are you? Why are you? Who's a time? In the experience of I'm a soul, say, oh, my God, who was a to us of us,
kupita kahle kumele wenziwe. So uthi ngeke nibhekele nizofana naye. And uma sebedlile isizokuthi into yokufanele yenzeka bazi bona ukuthi bahambaze base bathi siyaqala kakhulu. So ngesikhathi uzimbathisa bazalwane uzimbathisa ngesizathu sokuzama ukubamba istandard kodwa ukuthi awusekho kusona. Amen. Wena wabe esisuka kanjalo izoba sekubona lokho-ke uMangcwele bazalwane umuntu noMangcwele uNkulunkulu ukwazi ukuhlelela engahlela. Umuntu noMangcwele bazalwane wathamela noMangcwele sizokuthi boyehle duswana akhuluma ngahlala balapha duswana nikho bazalwane umuntu noMangcwele akahlalisha noma izohlalisha kodwa into yakhe ayifani nabenzi. But uMangcwele bayisengasekho sizokuthi bayefika uNkulunkulu unalo ngenxa yokuthi sekwenzile kwenzile. Wena ngibekubuza bazalwane anyway, wena uma ngabuka uzalo zibanike ebangalisayo wena uzodlisa izinsuku zakho. Niyazibona uma uMangcwele bangaba khona kuyakuzwe lethawenzeka bazalwane uma ngabe sehlutshwe imali izophinda yenzeke into yomfundisi izophinda yenzeke izozala kanjani. Kunabantu uMangcwele noJesu ababukela ukuthi manje but uma ngabe imali sehluthiwe manje obani abazohlutha bazalwane kuzohlutha loyo ozobonakala eNkulunkulu phakathi kwabo uzobonakala kanjani eNkulunkulu. Lisizokuthi okwamanje akabonakali nenokuba yini kodwa uma ngabe uJesu esebonakaliswa nina niyofana naye yindaba niyofana naye uyokubuka uJesu ngaphakathi kwenu. uMangcwele uzokurivila pheze lisizokuthi niyobonakala nikhazimula njengaye. Kabinajaba abayohlika umfundisi abona banamavesi nabayesikoleni nabakwazi ukudumisa abantu abanofuzo likaNkulunkulu phezu kwabo. Sikhona bazalwane. So basenza abantu kufanele sibabuze bathi konke lokwenzakalani no. Kodwa isikhathi seNkosi I think it's chapter number 3, chapter number 6. IGenesis uNkulunkulu manje sexabene nomuntu. uNkulunkulu isenkosi ichapter number 6 uyambuka nje uthi yazi umuntu ngiyayisola ukuthi nikhona bazalwane ngiyayisola manje ukuthi umuntu ngimdanele ini akafiki eSodoma sabaqhazela uMose akafiki eSodoma uthi kodwa uchapter number 6 kanti kupha chapter number 1 verse number 26 and 27 use chapter 6 uyena umuntu mina manje ngiyayisola uzo singathi uyisola kanjani ngomuntu omdala ngiyisola ngoba akasenalo ufuzo lwami. So uma ngabe ufuzo lwami lumoya ungasekho kuye ayisekho into azoyenza ithokoze. Bible okay siya episode deep. So uma ngabe esemanje sehlumeze ukuthi okay nabantu laba abasenayo uNkulunkulu ongcwele. So uma ngabe ungasenayo uNkulunkulu ongcwele kwenzeka nayo yilabanye wonke agcwele abiza ngokuthi angamangcwele kodwa imikhuba ehlukahlukene eyenziwa phakathi ayisabezi ukufuziselo kaNkulunkulu. Amen. So this is the first bazalwane mathi uNkulunkulu uyayisola ukuthi ngimdele ngesikhathi uNkulunkulu eyisola umuntu bazalwane usentoshiwe ensimini esedini usendlela zero wafanekiswa. Njengoba esendlela zero wafanekiswa sisipiki lithi izwi lenkosi
yokufundisa umuntu osendothile wakususa. So u-Adamu usaleke engasenayo into ezimdumisa ngoba uNkulunkulu wayesemxoshile. Amen. Umose ufuna ukuveza ukuthi Mose aneke lento leyithixo lokudumisa nokukhonza ezinye izinto. Kuqale kusuka u-Adamu esuka, uMngcwele esuka, u-Adamu exoshwa. So u-Adamu umuntu udalelwe ukhona i-element noma i-device kusale i-device ethi asikhonze. So into yokukhonza bazalwane ifakwe umuntu nokuMngcwele. Yes, bazalwane, into yokukhonza bazalwane ifakwe umuntu nokuMngcwele. Ingakho abantu abaningi njalo ayakhonza kodwa inhliziyo zabo zingumduso. Kodwa bayavuma ngento esikhuluma. Ingoba lento yokukhonza bazalwane umuntu ukwazi ukukhonza lento ayikhonzi. Khonza isilwane noma asikhonze. Lento yokukhonza iphakathi. Umuntu ukwazi ukukhonza. Bazalwane umuntu uyakhonza. Ngoba izwi lakhe lithi ukhonza kanjani? UMngcwele ukhonza noma amen. UMngcwele ngasekhaliza ukuthi uMose waselahlile nje abantu babuye bazikhela amathole abo. Amen. Umuntu nje into yokukhonza nje iyakhona nje nasendlini yakho nje ungabeka lesithombe esinesiphaphana usikhona. Ingakho bazalwane abafundisi bonke abanye baney'phaphana nje abayikhonzayo nje ikhona bazalwane bayishima ukuthi ukhonza yini. Khonza nje iyakhoneti umasikhonza bazalwane, umasikhonza bazalwane, umasikhonza isisenkosi bakhonza ukushinga ngoba lithi inkosi athi ngakho lavela amandla kaNkulunkulu wathi Eliya ukuze kubonakale amandla kaSimakade akulapho inkunzi. Amen. Sidle siyihlaba bese siyibeka bese umlilo uyehla bese siyenzela. Lithi inkosi bona bakwenza lokho. Bona bakwenza lokho bazalwane. Uma bekwenza isisenkosi bambiza umlilo. Yabona kuba umuntu bazalwane lento yokukhonza. Lento yokukhonza bazalwane, lento yokukhonza bazalwane uSathane uyakwazi ukuyisa ngoba inhloso yakhe ukuthi akwazi ukuthi abe nebandla. By the way, uSathane leli bandla lelandala akula ibandla uSathane azohlokoza esihlokweni ngemfolome. Ibandla elizohlokozwa kanye noSathane esihlokweni. Amen. Umuntu uSathane akanaso isihloko sokufola abantu, uSathane esihloko sokungena yena kanye naleli bandla lakhe. uSathane sothi isikhala sibabuze silahlelwe uMngcwele sithi manje uSathane angakusiza naye siyenze isikhathi bazalwane umehluko ukuthi kunezinto esingakafuni ukuthi sifinyelele ekuyifuneni kahle. Amen. Kunesikhathi uSathane nakhona thona namadwana ezohlephuka khona mawuthi ukuyiphoyo. Kodwa lokusha ababebezwa bekuzwa abanye ngoba bengakuzwa mina ngilapha. Kodwa abanye bebekuzwa lokusha lokho bazalwane. Amen. Khanya bazalwane. Angazi kodwa khona la. Kodwa mina bazalwane ngithi kunisipila ngaza ngiyako. Bakhona abacabayo, bakhona bayazi into yabayakhona. So bazalwane. Bakhona bebesha, bakhona bayobeka bekhanya uSathane babona. uSathane manje unikeziwe amandla. Uyakwazi ukwenza izinto zenzeke, but ngosuku lokusha wokwesha ubhonzi ngala nawo kusho ubhonzi ngala nobelisha ngala. Amen. So uMngcwele uMngcwele bazalwane, uMngcwele akasekho. uMngcwele akasekho umuntu
egcwalisa umyalezo uNkulunkulu awushophemeni. Yila khona-ke uNkulunkulu wasebenza kakhulu ngabaprofethi abahlukahlukene besibachazayo, kodwa ngaleso sikhathi wayefika nje ikhaya. Kwazi ukuthi Elijah nomoya kaNkulunkulu ophezulu, uDaniel unomoya kaNkulunkulu ophezulu, usekhondeja lo bazalwane besabonakala abanomoya kaNkulunkulu ophezulu. uNkulunkulu wabese kuhlukumeza ukuthi umuntu uzobenza kanjani ukuthi aphinde amfuse again. Amen. Wabese wakwenza lokho uya in the book of Matthew uyayichaza-ke indaba yakhe. So ukhona lo muntu wesifazane obizwa ngoMaria abazalwane. Lo wesifazane obizwa ngoMaria ekhona ibandla ukudumisa uMaria. Bathi Maria bamdumisa, bathi wena Maria wathwala indodana kaNkulunkulu. Amen. Bamkhonza uMaria ngoba wathwala indodana kaNkulunkulu. Bathi wena Maria uyinzwana. Amen. Ubusisiwe wena wathwala. Amen. Bamkhonza uMaria. Bazalwane. Amanzi abazalwane, ukuthi kunamanzi abazalwane, njengoba nje kunamanzi nje la iglasi bese mina ngikhetha ukuthi ngibuze iglasi ngika izongilimaza le glasi kodwa ukuze ngikwazi ukuthola into engifuna ngibuze ke bazalwane. Manje iglasi isebenza ukuthola amanzi. So the same thing yenzeka Maria wathi uJesu umsindisi wabantu, umsindisi wezwe. Kodwa abantu badinga manje badalibala ezokhonza uMaria ethwele. Bathi ngoba wathwala uJesu bangabheka ukuthi into ayethwele ephikisana naye udinga yona. Sengiyaqeda bazalwane. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu uNdodana, noNkulunkulu uBaba. So uma ngabe ebhukwini leli sikhuluma yona, uma mfundisi usisiphinge lapha uJohn chapter 1. Chapter 1. Bazalwane sengiyaqeda sengihamba bazalwane, but vele sawuza unyazi ngidlala bazalwane ngelodakeni. Bazalwane ngithe asishiye hlala singaphazamiseka indawo zezulwini. Ngidlala njalo Amen. Asibheke bazalwane asibheke bazalwane yes. Uchathela ngawo lokho thina sibheke sisihamba bazalwane. Ayinathi le ndaba ayinathi. Iyalandeleka kodwa ngithanda ukuthi ulandele nje. Uthi hawo hayo kanti hawo amen. Bazalwane sisibheke Ivangeli kaJohane chapter 1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayeNkulunkulu. uNkulunkulu wayekhona ekuqaleni, kukhona ulizwi. Ulizwi wayeNkulunkulu uyachaza. Bese ichaza bese landelayo abazalwane. Akachaza umuntu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni. Loyo owayekhona ekuqaleni esiyibandla esindisiwe esifinyelela kuye. Yiloyo owayekhona ekuqaleni. kuNkulunkulu imake wayekhona kuphi ekuqaleni kuNkulunkulu. Lowo wayekhona wayekuthi wayekade ekhona uNkulunkulu ekuqaleni, kodwa umuntu engabi khona wayekhona kuNkulunkulu. Wayekhona kuNkulunkulu. Lowo mkhulu esikhuluma ngaye yilowo ozosuka lapha uthale kuba khona, uzobuya lowo uNkulunkulu azogcwalisa ukufuziselo kaNkulunkulu. Sisenkosini phakathi kwabo uJesu khona, uba khona kanjani uJesu? Lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Agcinanga lapho ebukhoneni bakho uJesu. Kwenzala Konke kwavela ngaye. ngicela ungeke ngesizulu. Uthi-ke manje konke kwavela ngaye lo oyekhona kuNkulunkulu. Konke kwavela bazalwane. Noma uma ngabe sengisindisiwe, kusho ukuthi manje bazalwane
ngikuthola bazalwane, ngikuthola konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe avela lutho. Mayichaza kakhulu ukuthi azawuvuma ngomulomo wakhe. Bese yakholwa ngenhliziyo yakhe ukuthi uNkulunkulu wabusa loyo oyekhona kuye. Abafileyo uyawusindiswa. Emva kokuthi uJesu phakathi kwakho ugobhoza imfula yamanzi ophila. So uJesu uma ngabe sephakathi kwakho manje loyo oyekhona kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye agcinanga lapho. Konke mnandayisho uJohane. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, kukho konke okuvelileyo. Akasekho umuntu wendoda ozoza kimi ozoza kimi azomtshela ukuthi usiko lwini, ngizomtshela ukuthi ngaphandle kwakhe lo wayekhona phakathi phakathi akuvelanga lutho. Ngiphinde ngikubeke Ukuphila kwakuye. ibanga ukuphila kwakukade kuphakathi kuye. Lento yokusindiswa akuyona into yesimanje, kodwa yinto ekumele abezalana nayo. Ukuphila kwakukade kuye bazalwane. Uma ngabuke wasindiswa ibambisise lokuphila kuwe. Kuloyo oyekhona uNkulunkulu zonke zavela ngaye. Avela ngalo bazalwane. Mawukhonza uJesu nomfundisi ukhonza inqondo ngaphandle kwakho. Noma yini kuphela kangaka usindisiwe angina ndaba leyo ingabe yokuthi ngaphandle kwakhe. Kukhona sayisho yakhona isho Johana. Ukuphila kwakukukhanya kwabantu. Bazalwane, ukuphila kwakade kukukhanya kwabantu. Kuloyo bazalwane kwaze kwanithi phela bekade umuntu wasindiswa. Bekade asindiswa bazalwane. Kumele bekade umuntu asindiswa. Nedela sishoda ngolwazi. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama akukwamukelanga. Kwafika la khona simukela uJesu noma uJesu ebusisa impilo yethu. Kwavela manje ukukhanya kaJesu kwakhanya kubantu. And then sina sabantu abakhanyayo benqola Jesu. Emva kwalokho manje abantu bavele bangasibukela. Ungafuni ukuthi uye kuJesu ngenhloso yokufuna abantu. Aba bakini nomngani wakho ngabe yithonya yakho. Ungafuni ukuye kuJesu ngenhloso yokubukelwa abantu. Ungafuni ukubukelwa abantu kodwa uma ye kuJesu ngenhloso yakho. Khaya abantu bazalwane. Bese iyahamba bazalwane sayophushwa. Yes. Kade sisifikisa abantu. Wavela umuntu ethuliwe nguNkulunkulu, igama lakhe uJohane. uJohane bazalwane naye uzomemezela zona lezindaba zalo Jesu osizayo. Alibambe igama lenkosi bazalwane. But into enkulu engiyayona manje ile bazalwane yokuthi umuntu noJesu noNkulunkulu babekade bekhona besebenza bekuphelela kakhulu. Uma ngabe uNkulunkulu bazalwane esefuna ukubuyisela ufuzo lwakhe kubantu, kwaphela ukuthi uze uNkulunkulu nodala emhlabeni. Ngoba uthi Adamu wayesonile, akuze uNkulunkulu nodala, ukuze udodana azophila leminyaka yonke engasazi sona. Angasazi sona. Angasazi sona. Ukuze ezokwazi ukuthi akhiphe uzalo ufuzo lwakhe. Bezalwane, lelo ufuzo nokhondolo. Ngiyandisela bazalwane kunabantu abayicamulayo kuney'nkonzo ezizendawo sesiphikiwe ngayo sizothi thina abakukhaphuleke sizonke ukhondolo manje. Yabona ukhondolo
bazalwane, ukhondolo bazalwane. Ukhondolo. Kanye noma sisiphinde simqala kanjani ukhondolo. Ngeke. Bazalwane, ukhondolo simqala kanjani sisibisile ukhondolo. Ukhondolo bazalwane yinto eqelwayo kodwa iqelwa abantu bezwe babize umuntu othile bazoba ukhondolo. Kungaba ukhona la ekhaya ukhondolo lokunokunoku afike usibani azovala ukufa afike usibani azovala umothile afike usibani uzovala ukhondolo bazalwane uma ube wasindiswa wamukela uJesu bazalwane umoya uvala ukhondolo usuyisigaba esisha konke kuhlulika kama ayisekho le nto sathana yona ukuthi ukhondolo sinamthandaza esayena ngoba ukhondolo lusebenza kanjani seliyisigaba esisha ukuthi usebenzisiwe number 1 ubaba ukuthi uthathele isonto kodwa ungababa ukuthi usigaba esisha. Bazalwane sizokhuluma ngani kodwa le ukuthi uhamba ukuthi unakhanyele sokukhuluma khabule abanye sokukhuluma uzawubele ingxaki zikhona izinto usukade ayibezayo sisiphinde ukuthi lebona basifike usisiphinde empilweni yakho konke zikhona into enjalo kodwa kukhona into eyenzeka ngesikhathi usibizo. Ikhona into my brother eyokwenza empilweni yakho ngoba sekufike ukufundisa eduze kwakho ikhona kodwa kukhona izinto ezinjenga nokhondolo bazokhona ama-spiritual attacks afika nje enkonzweni afika la ekhonweni adinga another man of contemplating but if there is a khondolo isiqalekiso solibofuzo naye bazalwa umphandazi esazomnikele kodwa wayenzisela stabilization okudabakhuleni noma ngabe zenzenzeke hayi baba ukhondolo stabilization okudabakhuleni noma ngiyapusha hayi baba ukhondolo. That is just a spiritual attack uNkulunkulu azodila naso kanjani but it is not asikusebiza isikhululiwe ngabe uma indoda lo uthi khulula impela sinabazalwane abade bafika izinto itshele kumbi bafika izinto basebethi no ngiboshiwe no those are just the spiritual attacks yes futhi sabakho kodwa hayi ukuthi ngiboshiwe zidinga ukuthi ufike ubiza abanye bakulisi kodwa hayi ukuthi ngiboshiwe awusabophela sengivele ukuthi ngicela bazalwane asibekenya ikhona into esingayisho bazalwane emangalisayo kodwa ukukhululwa kwakho kwaqala ngamusuka nenhliziyo yakho khona emlomeni wakho vuma ukuthi uJesu uNkulunkulu waphinde wabosebenzisa wakho. Amen. So uma ngabe umuntu ngcwele semfela kuye kumuntu kuya kanjani umuntu ngcwele manje kumuntu isifundo bonke kuthula lapho. Amen. Umuntu ngcwele kuya kanjani umuntu bazalwane umuntu ngcwele ubuya isifundo bonke abamamukelayo wabapha amandla
ukuthi babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. In the book of Acts, chapter number 2, this is almost chapter number 1. Niyongela amanga uma ngabe umuntu esefikile. So banikezwa amanga okubizwa ngoba akekho umntwana kaNkulunkulu ngaphandle komuntu. Therefore, akekho umntwana kaNkulunkulu ngaphandle kwaJesu. So, uma ngabe sekuweliswa amandla kaNkulunkulu, bamukela ngobani? Number 1, nimukela uJesu. Nagcwalisa ngamandla kaNkulunkulu. Washo uNkulunkulu walubiza ngoNkulunkulu abacala. Amen. Athi uMpostoli Paulo senginamandla okwenza konke ngawo uKristu ongiphilisayo. Angisavimbeki, sengiyakhohlwa. Senginamandla amangalisayo. I'm not saying I'm ahead. Ngiyafohla, ngiyakhohlwa. Ngoba kanjani? Ngoba mkhulu ngakini kusizweni. Ngoba phakathi kwami segcwele izwi liphelele. The replacement of Adam kuyona yonke into ureplaciwe, egalekisweni ureplaciwe, esomeni ureplaciwe, kuyona yonke into kwi-18 ureplaciwe, kuyona yonke into ureplaciwe. Le nto ukuthi izwi lenkosi lithi indoda yayo lithukuthukuza ereplaciwe. I am free. Amen. Mkhanye senkosi zami. Ngifuna ukuthi sihambe ngigcwele ukuthi I am free. Ukhululwe ekungeneni kwakho, ephumeni kwakho, ukhululwe noma ingqondo zakho amavuleke. Ukhululwe noma nokuyithi into ongayitholi. Indlela ukhululwe ngayo, ukhululwe noma ukuthi uyafika washaya ukhululiwe. Namhlanje bazalwane ngifuna sisebenze. This was actually happening to Porte. The devil has promised that that's something. Who are Father Beckman? 1, 2, 3 was a man. Just 1, 2, 3. People in this house, about half, no number 4, no one was a man. Also, that's a man. Men might talk to me about what is going on. It couldn't be what I meant. I am set free. Men are going to do it. I'm not going to do what is going on. You couldn't do it. And it's kind of standard around the family. You should start having the next one of bullshit. Let me try to right now. That's it. On my book, I am not sure what anything is so that I go this again. Go to match. I'm not going to do as I'm going to Jesus. What the fish of Jesus and again. Say again. Oh, Jesus was around. Oh, yeah. And when I have a heart, and when Jesus was around. Ukwasukula entweni nasekhayeni nasebelini wakho okade practice worship uba uqala oshumile akukho phasikwenda mhlanje uzi akade mfundisi ngicela ukusiza lo Jesu lo hlobo lwalo Jesu khuluma naye ngicela ukuhlangana naye namhlanje your life impilo yakho eyiphinde ifane sifela manje umehluko ufana ukuba namhlanje ebusuku namhlanje bayikhona ukuthi mfundisi ngicela ukuhlanganisa noJesu phuthumise ngifuna noJesu asize ukuphila kwakho ukhona njalo shaka phambili ngesibindi sakho soqala sokugcina namhlanje usuku lakho bayikhona njalo esiphambili bayengekho bazaliya phambili bazalwane. Ngiyamdinga uJesu empilweni yami manje. Ngifuna noJesu nje.
ngiyamdala uNkulunkulu wonke izulu lakhe liphelele. Mangabe ukhona njalo, ngiyacela ukuvele bakho. Yazi ukhona nomsiphi yakho. Let's have a meeting together. Let them come as one. Ngicela ukuthandaza. Nabantu abathi sikhulile. Isikhathi sithandaza nawe uzopusha inhliziyo yakho ngikhulile. Izophela lento uke washaya kancane ukuthi ngiba ngumshini. Izophela. Namhlanje sizobhosta, sizophakamela kwaye usathane nawe. Sikhulile. We are free. Now ukhulile. Akhona uzosakaza namhlanje aziphawu izinto lapha. Khona Nkosi. Sikhona Nkosi. Ikhona Nkosi. Zuthanda. Ikhulile. Kuswela kusasa yenu I am free. I am set free. Zutabaya. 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 As Papa said, that the state of mind was Zungani mama mama neno zoyane. Kuna bala wajala. Zungani mashalo. Zagani mano lebai. Zane. Sa